Sisho kakhulu mo. My God. Shayzana sonke sivula umlomo wethu simbonge. Shayzana zakho kakhulu. Shayzana zakho kakhulu. We worship you, Father. We worship you, Lord. Akekho njengawe. Wena izolo. Wena namhlanje. Wena naphakade. Kuyodlula izulu nomhlaba. Kodwa amazwi akho amile kuze kube phakade. Ayethe mshaya izandla. Mshaya izandla and worship him. He's worthy to be praised. You're worthy to be praised. You're worthy to be praised. You're worthy to be praised. Shayzana zakho. Shayzana zakho vula umlomo wakho. Ayethe Nkosi, bayethe Nkosi. Ayethe Mongcwele. Ayethe. Siyabulela. Ekameni likaJesu. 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 Siyabonga. Ake shala uNkulunkulu izandla kakhulu phezu kwamakhanda ethu. He's worthy to be praised. He's worthy to be praised. Ake shala uMongcwele izandla kakhulu entendeni bo. Praise the Lord. Ake samukele bazalwane. Ake samukele ugandaganda. Ake samukele iLion. The young lion. Ake samukele ibulldozer. Ake samukele itsunami. Ake samukele ucaterpillar. Bathi lapha kaNkosi uMagwegwana. Ake samukele umpostoli umvangeli itsunami. Ngifuna sonke bazalwane samukele the man of God. Let us honor the man of God. Ngifuna shama khwela sishaya izandla sikikize kakhulu sishaya phezulu and welcome pastor enjoy sithola ake nishaya izandla kakhulu and welcome my dad. Praise the Lord. Praise the Lord. You may be seated. Singahlali phansi akuxhawule abawu3 abawu5 ukunikeza high five uthi wenze kahle wafika nawe lana. Umhage ungahagi labo bajwayele. Haka labo ngabajwayelanga. Eli volume up. Thank you Jesus. Abangapha abangapha ukuthi kuyoba njani sesibonana ezulwini. Wenze kahle wafika nawe. Ngicela uphakame nje umhage ungabe inhloni. Abaqhawula abangapha nangapha vice versa. Thank you Lord. Thank you Lord. If the prophet speaks anokwenza lokho ngoba kunesibusiso ungabovama ukusalela emuva umuthi xethe kwenza into. Yes. Hallelujah mokhulu Jesus simenyiwe na namhlanje na Hallelujah mokhulu my God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bokolo. Emosa. Jesus simeniwe na namhlanje na. Engosam for the last time. Hallelujah. Hallelujah. Mokolo. Musa. Hawaji. Jesus simeniwe na namhlanje na. One more time. Hallelujah. Hallelujah. Mokolo. Musa. Jesus simeniwe namhlanje. Awuthandaze nkosikazi wami Makhamushi koshanta khulekela lelizwi. Phakamisa izandla zakho sime ngenyawo bonge lo musa ongakha ukuthi wena usaphila umusa kaNkulunkulu, ukuthi wena ulala udlile abanye belala bengadlili umusa kaNkulunkulu. Yes, ukuthi wena ulala ngaphansi kophahlwa lendlu umusa kaNkulunkulu, ukuthi wena abanye bafile kodwa wena usela akona ukuhlakanipha kwakho umusa kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli asingawenzize umusa kaNkulunkulu. Athi uDavide mbonga uJehova mphefumulo wami. Athi ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Ngosamphakamisa izandla ngesikhathi sithanda zinawishaya ubiza igama lika Jesu. Khamoshi ake sihlabele koqi. Hallelujah. Enkosi yami. Hallelujah. Mokolo. Dele bekhamoshi. Jesus simeniwe na namhlanje. Jesus kushata. Baba siyabonga uNkulunkulu wethu namandla onke. Sibonga Baba wethu othandekayo, izwi lakho lisazowela kule ndawo. uNkulunkulu wethu namandla, wena Baba udalile amazulu, wadala nomhlaba. Baba wethu namandla, ngezwi lakho uNkulunkulu wethu engcwele, izwi lakho liphilile, izwi lakho linamandla. Baba wethu namandla onke, elithi izwi lakho uNkulunkulu wethu namandla, uNkulunkulu wethu engcwele, konke akuzange kwaba khona ngaphandle kwezwi lakho. uNkulunkulu wethu namandla onke, ushilo Baba ezwi lakho wathi libukhali izwi lakho lidlula inkemba ebukhali nxa zombili. uNkulunkulu wethu othandekayo, nasebusuku uNkulunkulu wethu namandla onke, we surrender ourselves kuwe. uNkulunkulu wethu namandla onke, izwi lakho lingumlilo odlayo. Baba wethu namandla, izwi lakho nasebusuku malibe ngumlilo, thina Baba sibe zinkuni. Baba wethu namandla, ukhulume ngalo Baba wethu engcwele, engathi uyaqala kule ndawo. Baba wethu namandla, siyabonga uNkulunkulu wethu engcwele ukuthi ukhona kule ndawo. Siyabonga wena mdala wensuku, uma kukhona wena Baba wethu namandla, abantu bazophila ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha. Uma kukhona wena Baba wethu namandla, ababanjwe ngamadimoni bayakhululwa ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha. Siyabonga mayingcwele okungenzeka abantwini kuwe malusiwethemba lethu kuyenzeka. Khafi incaki yakho ikhafe ngomlilo. uNkulunkulu wethu namandla onke, isamile ikhava
ikhonza ibandla lakho ngegama likaJesu Jesu, ngegama likaJesu Jesu, ngegama likaJesu Jesu waseNazaretha. Mokorokose yakatapela yakatapapa yakatakasete. In the name of Jesus. Yes, Lord. In the name of Jesus. Kululumlila ulandawo. Yes, Lord. Oh, rababababashake. In the name of Jesus. Mokotakaka. In the name of Jesus. Yes, Lord. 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 Kota papa bayeka. Yokotokoseke. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, mama kata kasakala kashake. Yokoto papa bayenda. Urekete pepele kashake. Yokota papa la kashake. Yakata kasakala baba bashika. In the name of Jesus. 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 I have a victory when we call to the name of Jesus. Oh, yes, Lord. No spirit can manage to stand before us. In the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Cover yourself and Heavenly Father. Mokotoko khuluma ngathi uyaqala namhlanje. Yisu lakho baba wathana amandla. Liphilile liyadala. Khatha baba bayende. In Jesus' name. Yes, Lord. Yes, Lord. Makataka. Shibobo kotaka. Ah. Yeah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ah. Oh, Jesus, Jesus. Oh. Hallelujah. Oh. Thank you, Jesus. Jesus, yes, Lord. Thank you, Jesus. Kotapa. Jesus, yes, Lord. Thank you, Lord. Kotakala baba baba yenda lele bebe yenda. Ah, mama kala kasokolo kosa. Ah, we can feel your presence, Heavenly Father. Yes, yes, yes. Uma kukhona wena. Yes. Kukhona breakthrough yethu. Uma kukhona wena. Kukhona imbiliso yethu. Yes, Lord. Yes, Lord. Parakasheke. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ah, Jesus, yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, Mama Kasha. Ah, yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, Shakala Baba Bayende. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. There is something in the spiritual realm. Onendlebe kamoya uyezwa something. Siya connecta manje. Jesus Christ. Holy Ghost. Bamsanda saka. We welcome you. Speaking Spirit. Besides you, we cannot do anything. Uto Davide, ungangamuki umoya wakho ongcwele. Atu Davide, do not banish me from your presence. Yingakho moya ingcwele atu Martha no Maria Nkosi ubukhona. Ngoba ubukho bakho makes a difference. Tonight, I don't want big words to sway this congregation. But Heavenly Father, I only ask for your anointing, the anointing that breaks the yoke of the devil in the name of Jesus. In the name of Jesus. Devil, your place is under our feet. We are trampling upon you right now. Again, and welcome the Holy Spirit.
Now welcome him. Jesus. Welcome him. Ahlele phansi. Oh, Kamosh. Kamo Santa. Rekamushanta. Just want to. Can you kiss us and romance us tonight? Kiss us, Holy Spirit. Romance us. Oh, Jesus. Swat award. Spat apart. Umuntu methintwa iphathwa ezakhe izandla. Ayifani neromance asemhlabeni yakhe romance is divine. Eyakhe ayivusa inkanuko. God iletha revelations and visions. Makamus. Skanda kamushiant. Reba kamushant. Ah, my God. We decrease, we let you increase. It's not about us, it's about you. In the name of Jesus. Kunamaketanga aqhashukayo kwelikamoya. Amaketanga obumnyama, amaketanga ezifo, amaketanga obuthakathi. Ayaqhashuka njengamanje ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Jesus. Hallelujah. Jesus, Jesus. And that is the reason I sing and I shout for Jesus came down and he lifted. Ningixolela ngikwazi ukushumayela ingamantiswanga inhliziyo yami ngeworship. Ingoba mina ngiphendukanga ngibizelwanga altar call wahlabelela indoda ya worship ngisekhaya ngilalela ibhola amabhakabhaka isonto lakithi engangena kulo lalu next door nasekhaya. And that is the reason I sing and I shout. Oh, Jesus came down and he lifted me. And that is the reason, and that is I sing, yeah, for Jesus, and he lifted, for that I sing, and that is the reason, and that is, hey, Gosiam, I sing, oh Jesus. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, And that is the reason. And that is I sing. Oh Jesus. Makamosh. And that is the reason. And that is I sing.
Nkosi for the last time. And that is the receive. Oh Jesus. Jesus. Hallelujah. We give you all. Hallelujah. Come on. Ake simshayile izandla bese sihlala phansi. Khamusi. Thank you, Jesus. Ruth chapter 1. Ruth chapter 1. Jesus. I lay my life. Lord Jesus. Lord Jesus. I lay my life. Lord Jesus, Jesus. Lord Jesus, Jesus. I love you, Jesus. I really love you, Jesus. I lay my life. Lord Jesus, I really love you, Lord. I really love you, my God. Lord Jesus, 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 Jesus. Yazi ngizwe iphunga likaNkulunkulu la endlini. Nkosi yami. Khona abantu abangenawo amakhala kamoya kodwa ngizwe iphunga likaNkulunkulu. Thandaza. Hallelujah. Baba siyabonga uNkulunkulu wathu mnini mandla wonke kuphila kwethu. Almighty Jesus. Baba siyabonga ukuthi ukhona uphakathi kwethu. Hallelujah.
somandla, my God. Baba siyabuza ubukhona bakho ukuthi uNkulunkulu akhona. Hallelujah. Moyingcwele. Baba ngosiyamukela, siyabonga izwi lakho lingamandla phila ukuba sihambe ngalo. Baba sihambe ngalo, Baba sihambe ngalo kuze kufike ekupheleni kwayisuku zethu la isabta yokugcina. uNkulunkulu wathi valwa, siyabonga uNkulunkulu wathi inceke yakhe isamile. Baba qhubeka ukhona, Moyingcwele uyichabile ngegama likaJesu waseNazaretha umhlengi wethu. Hallelujah. Again it amen attending. Andibulise ngixolele sengihlala khona amaXhosa. Angibingelele egameni likaJesu. Oqala ngibingelele men and women of God abafundisa abanye balapha phansi. Ngicela nisho amen bashayela izandla kakhulu. Ake nisho amen omkhulu. Ake ngibulise zonke izitha zika Satan. Uma umntwana kaNkulunkulu uyisitha sa Satan, cela ume ngenyawo and shout hallelujah. Lo hlezi phansi uchomi ka Satan. Ngithi izitha zika Satan azime ngenyawo. Shout glory to Jesus. Glory to Jesus. Shout hallelujah. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. Zishayela izandla busuhlela phansi. Angibingelele i-team yami eGod's Army. Ngicela nayo initial izandla. Ngibingelele my wife. Umfundisi. Sobabili sabafundisi. Senior pastor webandla lami eliseClermont. My precious gift from God. Oh, Jesus. Manibona itsuna abantu bethi itsuna miyavuta. The secret of any successful man is behind the woman. And the secret of any successful woman is behind the husband. Angembonge uNkulunkulu ngaye, she's a prophetess. Ngamprofeta. Sasingena ngithi 99 or 2000 athi, that says the Lord, when we are the mother of many nations. Mhlambe sesizokugcina eBlackers because ishedule yethu uNkulunkulu akunikeze yona. Uthe my son awayithinti Africa. It's a pity ngoba kuwe itende lethu idecoration yethu ne banner yethu. Tina asitargetile South Africa. Sitargete icontinent of Africa. Prophetically imvuselelo yokugcina ayizuba seAmerica njoba nisanganiswa ama-Americans. Njenganize nikopele nezinto nezitayela zama-Americans. Nize nikopele nane-style of singing niyilethelana niyoba nini yourselves. uNkulunkulu akanawo ama-copycats, unama-originals. Into ehlupha abantu abamnyama into mayenziwa iAmerica bacinga uba i-right. Kanti nabo Moyingcwele uthe prophesy my son kuyiphasika. Then I said, I see a victorious church. Come 2010, the Church of Jesus at the moment is wearing a wretched clothings. Imarivi ngubo ekunxitywe ibandla. Ngoba ibandla fanga belinxiba the white gown. Kodwa manje likwi ICU, intensive care unit, instead libe kwi labor ward liyozala. You don't know. Ngizoshumela namhlanje ngesithathu ethi overcoming your midnight hour. Overcoming your midnight hour. Overcoming your midnight hour. Yonke into ikwi midnight. Siphakathi kobusuku.
Oh my God. Lena akayizukushayisa izandla. Ahlwena ama message khona itazayo. And umoya ngicela ukuthi he's raising an army of these last days. Zale end time revival. Unfortunately futhi ayiqale Europe le end time revival. Wena ucabanga ukuthi yini enza ukuthi iWorld Cup ilethwe la? Akuyona iMadiba Magic. No. Yahluleka iMadiba Magic ukuletha iOlympics ka2004. Uma kwakuyimadi yayine power iMadiba Magic eyizoyiletha ama-Olympics. Kodwa thina esingama gatekeepers. Thina esingama watchmen. I-watchman ayihlali ku-ground floor, ihlala pha kwi-tower ukuze ikwazi ukuqoba ilunguze isithe esizayo esizohlasela iwonishe lapho ukuthi get ready, the enemy is attacking. Ashone ama-watchmen, intercessors, prophets and prophetess abazoti, thus says the Lord. Ibandla selishunyele zonke intshumayelo ezinkulu eziklitazayo. Lezi intshumayelo zikitaza ibandla kodwa aziyakhi character. Sinebandla eli-gifted minus character. Sinebandla elikwazi ukwenza izinto nge-order. But there is no presence of God. Sometimes, you are not a preacher. You will prophesy when you stand before the people. Bege eceleni, okade uprepare. Ingxaki kaThixo ukuthi ibandla lifana nezwe. Nezwe lifana nebandla. Awukho umahluko. Mofuna onke amanyala enziwe emhlabeni uzowafika phakathi ebandleni. Mofuna igebengu ezinkulu uzozifica phakathi ebandleni. Mofuna ama divorces amaningi banesibindi laba ba divorce futhi baqhube bathathe la phakathi. Fanele shumayele Chesterville, fanele shumayele Chesterville izinqa zika Satan eklebhuke. And the devil is going to pay 7 times. Mina I'm not joking, mhlawumbe ngathi ngiyahlekisa. USatan emekushaya akadlali nama ngimdlalisi. Ngoba main attacker ungattacker nyani. Akadlali ngami. Nami nganquma athi Satan, as long mina ngisaphila futhi mina ngiye engcwabeni. Bakhona abantu okufanele baye engcwabeni. Hayi wena. Mina khona abantu abalaba ngibuka ngamehla abangayi engcwabeni ukuthi abakazi discover ukuthi bahobani. Enkathi ngeke lokhu ubeka izandla hospital. Ulokhu ufuna ukubeka izandla hospital kanti lento la ikuwe. Yabona njengoba ngihlezi la Simile ngibheka abantu abazogoqa eAfrika. Ngibuka abantu abanye bazonyasa umhlaba. Ngibona uJoyce Meyer Wayinita bala eSouth Africa abazotena this country upside down. Njengoba uhlezi phansi wena uBenny uDD Jakes kodwa ungayimkopeli. Hamba ngalamandla onawo. Hamba ngalamandla onawo umsindise uIsrael. Inkinga yakho ufuna ukufana nabanye abantu. Inkinga yakho ubothi ufuna ukushumayela ngendlela ezokwamukeleka. Mawufuna ukuthandwa abantu uzolahla uJehova. Kunamadoda engwaziyo mina agcotshiwe abehamba noJehova abona icrowd
abuka ishumi, abuka amapledge. Uthani tsu. You see, ngobona amadimoni esurround impilo yakho, ehlasela left and right. Bona onke amandla bomnyama uSatan uthi ushona ka left, amandla bomnyama shona ka right. Uyaphambili, amandla bomnyama akuzungezile. Emsebenzini bamelene nawe, ekhaya, esontweni, emphakathini bamelene nawe. Don't worry. Don't be discouraged. Lift up your head. Lift up your head. Ngoba la madimoni no Satan njengoba ezohlasela impilo yakho baye emazulwini, bayokhoba balunguza, babona iphasela enegama lakho nesibongo neaddress yakho iza kuwe, bazama indlela yokuvimba iphasela, yokuvimba igift yakho ezayivela emazulwini. Njengoba sekumnyama kakhulu, your breakthrough is coming. Your breakthrough is coming. Your breakthrough is coming. Jesus. Aye. Satan does not chase empty vessels. Ungakhathazeki. Ungakhathazeki mawubona abanye bephumelela udelay. Rite bilewe. Rite bilewe. Shumayela ebusuku. Malibonga igama lenkosi. Mina ngiwarishi mangibona umuntu ephumelela. Ngoba yile ngizoyisho. Qobo lethu alifani. Kathana ungathini uqobo lethu njani? Umuntu mayemithi uthatha 9 months abelethe. Inja ithatha 6 months. Ikati lithatha 3 months izala. Inkukhu thatha 21 days. Kodwa indlovu elephant ithatha 2 years. Why? When ungazifika uzamitha umuntu omunye aphinda amithe. Hathi indlovu sakhulelwe namanje. Ithi nje kade ngangmitha. Wena namanje akakazali iabnormal. Ayiphilanga lento. Ithuleli indlovu. Ngoba njengoba ithatha 2 years kusho into enkulu eyithwele nengane ezoyizala ayilingane uzozala into enkulu. Ungabona izinto zakho idelaya, it means greater things are coming to you. Greater is the anointing that is coming. Hallelujah. Futhi nabe ngakuhlaseli, you are useless. Resign ubuyele emsebenzini. Mawuhamba noJesu awuzuthukwa abahedeni, uzothukwa yibo labo shumela nabo. Uzothukwa yibo labo shumela nabo. Wena ubani uJesu bamthuka. Benze Hollywood ifilm ethi Jesus a superstar. Umnamba bani? Bathi wejola no Maria Magdalene uJesu. Wena unamba abantu abangazokuthuka. Uma bathuka uJesu bazokuyekelana wena. Ithi iBhayibheli uma benithuka bekhuluma konke kubingane, jabulani nithokoze ngoba umvuzo wenu mukhulu ezulwini. Bayekele bakuthuke, izinja zikhonkotha imoto ehambayo, zikhonkotha imoto
ehambayo. Elisha, cela noma yintoni ngakasuswa kuwe. Let your portion, your spirit be doubled upon me. Oh, Elisha, ngiyakuzwa noko elinto elikhuni. Elinto elikhuni. Baningi abantu abenza lento engiyenzayo, ababeka amatende babukela kimi, but benza njengo NJ. Kodwa, are you prepared to take ama-stones and the rocks usathana angishaya ngawo kuluthi babusole ngicela ugcobo oluphezu kwakho libe kimi? Are you prepared, my son, to pay the price I'm paying? Ubona izinto zikuhlasela nje ingoba nento ephezu kwakho inkulu, nezilinge ezoza kuwe zinkulu, nabazokuhlasela abakhulu, awuzuhlaselwa abancane. USamson kweza the chief of the Philistines, akuzanga the ordinary Philistines, kweza amakhosi amaFilisti. Now uphethe into enzima, wena uphethe into ebukhuni, into oyiphethe iphathisa usathane nesisu. Into iphethe yenza amadimoni angqangazele, into iphethe yenza abazalwane bathi uyokuwa nini lo, si-celebrate ngaye. Ngoba nama-anointing are-operator in different levels ethu. We can be all anointed, but in different levels. We can be all blessed, but in different levels of blessings. Ivoice yami ikrekile, noke ngiyithambisa ngamanzi njengobana ngashumyanga nje. Mighty God. Ngifuna sibheke lana just few verses. Kodwa bengithanda ngoba abanye abantu abaliphatha iBhayibheli. Awufunde lapha from verse 1 Ruth chapter 1. Oh, bring out verse isuse le monitor. Sifunela indawo kusasa. Ruth chapter 1 verse 1. Verse 1. Kwathi emihleni abahlulela ngayo abahluleli kwabakhona indlala ezweni. Umuntu othile waseBethlehem Juda waya ukuyohlala ezweni lakwaMowabi, yena nomkakhe namadodana akhe amabili. Verse 2. Igama lalowo muntu lalingu-Elimeleki, igama lomkakhe lalinguNaomi, amagama amadodana akhe amabili ayengoMahaloni noKhiliyoni, babengama-Efratha aseBethlehem Juda. Bafika ezweni lakwaMowabi bahlala khona. Verse 3. U-Elimeleki umyeni kaNaomi wafa, kepha yena wasala namadodana akhe amabili. Verse 4. Azithathela abafazi kwabesifazane bakwaMowabi. Igama lomunye lalingu-Opha, igama lomunye lalinguRuth. Bahlala khona kwangathi iminyaka 10. Verse 5. uMahaloni noKhiliyoni bafa bobabili. Owesifazane washiywa ke ngabantwana bakhe ababili nangumyeni wakhe. Verse 6. Awufunde verse 6. Verse 6. Wayesasuka nawomolokazana bakhe ukuba abuye ezweni lakwaMowabi, ngokuba wayezwile ezweni lakwaMowabi ukuthi uJehova uhambele abantu bakhe ukuba abaphe ukudla. Verse 10. Verse 10. Bathi kuye, hayi, kepha sobuyela nawe kubantu bakini. 11. Verse 11. Wayesethi uNaomi, buyani madodakazi ami, nohambelani nami na, ngisenamadodana ezibililini zami. 14. Verse 14. Badazuluka baphinda bakhala. U-Opha wamanga uninazala, kepha uRuth wanamathela kuye. Wanamathela kuye.
verse 18, verse 15. Verse 15. Wathi bheka umnakwenu usebuyele kwabakubo nakuNkulunkulu wakhe. Buya nawe umlandele umnakwenu. Verse 18. Esebonile ukuthi uzimisele ukuhamba naye, wayeka ukukhuluma kuye. Bega. Verse 19. Verse 16. Verse 16. Kepha uRuthi wathi ungangincengi ukuba ngikushiye ngibuye ngingakulandeli, ngokuba lapho uya khona ngiyakuya khona nami, nalapho uhlala khona ngiyakuhlala khona nami. Abantu bakho bayakuba ngabantu bami, uNkulunkulu wakho abe nguNkulunkulu wami. Verse 17. Lapho ufela khona ngiyakufela khona nami, ngimpelwe khona. uJehova akenze njalo kimi, anezele futhi ngokuba ngukufa kuphela okuyakusahlukanisa. Verse 18. Okay. Azwala amabhayibheli ethu. Noma mhlambe ngiyayithanda leka 16 ethi entreat me not to leave you. Ungancengi. Ngoba abazalwane bayathanda ukuncengwa kulezi insuku. Nabenza into ngathi bayenzela umuntu. Funa ukukhuluma kafishane namhlanje. Overcoming your midnight hour. Phakathi kobusuku inhliziyo yami idangele vuka uthandaze uthandaze phakathi kobusuku inhliziyo yami idangele ke babizwi lakho liphefumulelwe nguwe labhalwa ngabalobi. Ngoba ke lelizwi uvula indlebe zabantwana bakho, onke amadimoni okukhathala obuthongo Rosette, James, Alice, ngibafaka uZankosi, oYagogo, yonke inhlobo yamadimoni ngiyakudestroya in units, in tens, in hundreds, in thousands, in millions, in billions, in trillions, in zillions. Ngiyadestroya ke amadimoni engantshontsha le message in the name of Jesus. I plead the blood of Jesus upon the lives of these people. In Jesus' name. Ibandla lithi amen. Siyayazi ke sonke indaba ukuthi ngithe ngiyiqala eqaleni ukuze ngathi mangiyiqala lapha khona abanye abantu abangalifundi iBhayibheli. Khona abantu abangazi ukuthi kwenzakalani. Ngoba ngizokhuluma ngabantu abawu2 namhlanje. Ngizokhuluma ngoRuth noNaomi. Kodwa iBhayibheli bale babaningi. Well, ukuba bengithanda bengizoqala from verse 1. eBethlehem eJuda. Igama elithi Bethlehem eJuda lisho house of bread. Umzi wesinkwa. Igama elithi Juda, praise. Okusho ukuthi la ekhaya khona isinkwa kuyadunyiswa. Masikhona isinkwa indumiso ayipheli. Siyeke bazalwane ngoba ngifuna ukudiverta kwi-message yami. Ngoba sekukhona amabandla, sekuyihistory ukuthi kwakukhona isinkwa. Sekuyihistory ukuthi la kuleli bandla kwakukhona isinkwa simele the word of God. Uthi uJesu mina ngiyisinkwa esehle sivele ezulwini. Okhokho beni badla imani ehlane bafa. Kodwa odla lesi sinkwa uyophila naphakade. Amabandleni amaningi isinkwa siphelile. Ngokuphela kwesinkwa nendumiso icimile. Nepraise icimile.
make kwaphela isinkwa kuqala indaba make kwaphela isinkwa kuqala ukusplita kwebandla make kwaphela isinkwa kukhonjwana ngemino emehlweni wasasuka ezwini uSathane uthatha over ngoba impumelelo yethu ayikho kwenye indawo isezwini likaNkulunkulu ake nithi amen etendeni ilona elihlanganisile ake nithi amen you see